igama. Ayibonge Nkosi egameni lika Jesu Kristu siyabingelela abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu wasemazulwini. Sibonga leli thuba uNkulunkulu asipha lona ngokomsa wakhe. Umoya wami kusabheke emazulwini kakhulu nakulesi sikhathi. Egameni lika Jesu ngiyabingelela kakhulu. Egameni lika Jesu ngiyacela ubingelele mamncane ngokusheshsha bese singelezweni. Sifisa ukuba u30 minutes namhlanje bazalwane. Amen. Ngiyabingelela egameni lika Jesu ukusawuyena umangcobo lo siyakhola namhlanje kuningi okuzokhulunywa okuzofundiswa okuzosiza wonke umuntu futhi kusivule ingqondo sithole okusha nje ukuthi siye phambili sikhule nasenkosini nasekuyazini. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu egameni lika Jesu. Ngiyathemba sonke singenile manje labo uNkulunkulu abebahlelela ukuthi babe khona. Siyambonga kakhulu ngalokho egameni lika Jesu. Siyabonga kakhulu ke bazalwane. Asike sithandaze ngaphambi kokuba singene ezwini nasesifundweni sethu. Ngicela ukuba invite egameni lika Jesu. Baba siyabonga kakhulu ngomsa wakho. uNkulunkulu wethu namandla sibonga umsa wakho nangothando lokuba usihlanganise kanje kule program. Baba wethu namandla siyabonga kakhulu sigcine usenzele umusa njalo egameni lika Jesu Kristu. Vula indlebe zethu Baba sazi iqiniso sidinga lona lodwa Baba wethu ongcwele egameni lika Kristu Jesu Nkosi. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu siyabonga kwabangenayo siyanibona bafowethu ningena egameni lika Jesu. uNkulunkulu anibusise. Namhlanje sikhuluma ngerole yomuntu wesifazane ebandleni, the role of the woman in the church. So sikhuluma ngayo ke namhlanje egameni lika Jesu. The role of the woman in the church. So thinta indaba yama women preachers, women evangelists, women bishops, women prophets. Yini elindelo uThixo kumuntu wesifazane ebandleni. Ngifisa ke sikhumbule bafowethu ukuthi sikhulumile ukuthi iBhayibheli silifunda njengoba linjalo. Asilifundi ngokwama denominations noma ngokwama organizations. Ngisilifunda njengoba linjalo lona ngoba lona lilodwa lanele ilona lodwa esilidingayo. Ngizocela ke namhlanje bangene na ku live abafisa ukungena basijoyine bebuza imibuzo ngoba into esizoyikhuluma namhlanje izabe idinga ukuthi nibuze nemibuzo. Alright, uNkulunkulu ke anibusise egameni lika Jesu. Ake sifundeni ke manje sibheke the role of the woman in the church. The role of the woman in the church yini efanele silindele kumuntu wesifazane ebandleni. Alright, ngicela siqale ngaleli verse bazalwane. 2 Timothy chapter 3 verse number 16. 2 Timothy chapter 3 verse number 16. Ngicela ungifundele yona mamngcobo. Ungayifunda ku-English uyifunde esiZulwini, funde English ufunde esiZulwini kanjalo ukuze 2 Timothy chapter 3 verse number 16. Ngicela uyibheke ekhaya. 2 Timothy chapter 3 verse number 16. 1 Timothy chapter 3 verse 16. Ufundeka kanje. Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu, ilungele ukufundisa, ukusola, ukuqondisa nokuyala ekulungeni. Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. Inspire isho umoya engcwele uNkulunkulu uqobo lakhe. Ikulungele ukufundisa number 1. Ikulungele futhi ukulungisa nokuqondisa. Yonke imibhalo iphefumulelwe uNkulunkulu ikulungele ukufundisa nokuqondisa nokusola ukuze umuntu kaNkulunkulu apheleliswe emsebenzini emihle. Lisho njalo iBhayibheli yonke imibhalo. So ngifisa nazi ke bazalwane ukuthi iBhayibheli from Genesis to Revelation likulungele ukufundisa nokuqondisa. Alidingi lutho elivela kumuntu, lidinga into ebhaliwe. And bazalwane ngifisa sazi ukuthi iBhayibheli lona lodwa lanele lithi uthi ngelinye uNkulunkulu uJeremiya kayidle lencwadi
uma udle lo mqulu you will never go wrong. Ngifisa nazi ukuthi imncano yethu kwesinye isikhathi izinto esizinqanelayo nesithandayo azihambisani mhlambe kwesinye isikhathi nezwi likaNkulunkulu, and ezinye izinto esizazi azihambisani nezwi likaNkulunkulu, nezinye izinto esizithanda kakhulu azihambisani nezwi likaNkulunkulu. So iBhayibheli ke bazalwane lilodwa liyiplan of salvation. Ngizovala ngalamazwi ngizophinda futhi ngiwasho manje. iBhayibheli alikho fair, alikaze libe fair. iBhayibheli liyiplan of salvation, lifair kumnikazi walo uNkulunkulu ngokweplan yakhe afuna sambe ngayo size sifinyelele kuyena. Alikho fair ngokwezinqano nezinkinga zethu nezinto esizithandayo. Uma mawuzosithi sihlukene nezono, sahlukana nobufebe bukhona, sahlukana namanyala ekhona, sahlukana nezintombi, sahlukana nobufebe, sahlukana nayo yonke into engcolile, sahlukana ngisho nanemkhuba yezwe. Mawuzosisho njalo nje akuzange kube fair kuthina ngoba sasizithanda amamngco. Kodwa uNkulunkulu wasusa ngoba yonke imibhalo iphefumulelwe ikulungela ukufundisa. Uyibambe leyo nto. Ikulungela ukufundisa nokuyala nokusola nokwakha umuntu kaNkulunkulu uzapheleliswe emsebenzini emihle. All right? Asifundeni ke the role of the woman in the church. Yini elindeleke kumuntu wesifazane ebandleni. Bazalwane, iprogram yethu it's only the truth. Only the truth. Asifundisa ama doctrines, amasonto, sifundisa iBible doctrine. Simeke yona 100%. Amen. So ikulungele ukufundisa. Siyabonga kakhulu kwabangenayo, siyabonga Precious, siyabonga Itumelo, siyabonga Rabam Clunel, siyabonga no Spesihle ngibabonile Olindo, ukhona uLindo ongenile, siyabonga kakhulu egameni lika Jesu. JC siyabonga egameni lika Jesu. Siyanibona bafowethu. All right, ngicela ufunde uJeremiah, the role of the woman in the church. Asibheke ukuthi yipi yokuqala irole of the woman in the church. Okay, Jeremiah chapter 9 verse 17. Jeremiah chapter 9 verse 17. Yes. In English version. This is what the Lord Almighty says. Yes. Consider now. Call for the wailing women to come. Bizana besifazane besililo, wailing, yeah. Send for the most skillful of them. Yep. And yep. Usho kanje uJehova uSimakade wamabandla uthi. Uthini uSimakade? And let ivela kuNkulunkulu straight, yeah. Qaphelani nibize abesifazane besililo. Nibize abesifazane besililo ukuba beze. Thumelani kwabesifazane abahlakaniphile. Khona besililo bese kuba khona nabahlakaniphile. Ukuba bafike ngoba ngeke kulunge kuba besililo kuphela. Kodwa fa babe khona nabazosiza laba abalilayo kodwa abahlakaniphile bona. Uyaqhubeka? Mabasheshe basikhihlele isililo. All right, basikhihlele isililo. Abantu besifazane babizela ukuzokhuleka bakhale phambi kwenkosi. I-duty yabo yokuqala ebandleni ukukhuleka phambi kwenkosi, ukukhuza ukufa osekuspreadile, ukufa njengoba kungena kubulala abantu abasha, kubulala iSouth Africa, kubulala izwe lonke, kubulala even islands of this. Akukho la ngasafika ngakhona ukufa. Abantu besifazane babizela ukuzothandaza ebandleni. That i-duty yokuqala yomuntu wesifazane ukuzothandaza, amukuleka khale, because umuntu wesifazane wakhiwa ethathwe eduzwe kwenhliziyo. I-rib liyathathwa ku-Adam yahleshulwa eduze kwenhliziyo. So uma bekhala uJehova uyashesha ukuthinteka ngoba banezinyembezi eziseduze kunabantu besilisa. So uma bekhala bekhuleka kuNkulunkulu, uNkulunkulu uyezwa. I-duty yokuqala yomuntu wesifazane ukuthandaza. Okay? Elila kuJehova. All right? Asifunde uThithu chapter 2 uverse number 3. Enye duty futhi yomuntu wesifazane ebandleni. Tithu. Yes, Tithu 2. Yes. Verse 3. Yebo. Kanjalo nabesifazane abadala. Mabaziphathe ngokufanele. Abesifazane abadala ke manje asebekhulile, yebo. Mabaziphathe ngokufanele. Baziphathe ngokufanele ngobungcwele. Bangabi inhlebi number 1, nezigqila zewayini. Bangadakwa, yebo. Kodwa babe ngabafundisi bokuhle. Uyavumeleka ukufundisa la kule part. Asithi ufundisani kodwa. Ngicela nilalele kahle ngoba siyaqhubeka. Uyafundisa la kodwa ufundisani na, yeah?
ukuze bagqugquzele abesifazane abasebasha ukuba bathande abayeni babo. Nayo ke into laba sebebadala bafundise labasebasha ukuthi imizi iphathwa kanjani, umyeni uphathwa kanjani, umyeni uhlonishwa kanjani. Iduty le nabantwana babo nokuhlonipha nabantwana babo. Iduty yomuntu wesifazane le uthi iyathandaza baphinde bafundise laba abasebasha bahlale nabo babagqugquzela ukuthi bathande abayeni babo nezingane zabo bakwazi ukuphatha imizi. Alright, ngicabanga ukuthi siyezwa ke lapho. So ake size ke manje kwinto zokusebenza ke ebandleni. Uma sikhuluma ngokushumayela, uthini uNkulunkulu ngokushumayela ebandleni? Uthini uNkulunkulu ngama women preachers? Uthini uNkulunkulu ezwini lakhe? Alright, asifundeke u1 Timothy chapter 2 verse number 11 to 15. Asifunde. Ngicela uvele nawe ekhaya. Yes. 1 Timothy chapter 2 verse number 11 to 15. Owesifazane makafunde ukuthula nokuthobeka konke. Angimvumeli owesifazane ukuba afundise noma abe negunya phezukwendoda. Kodwa makathule. Yonke imibhalo iphefumulele uNkulunkulu. Yonke imibhalo iphefumulele uNkulunkulu ikulungela ukufundisa nokusola nokuyala ukuze umuntu kaNkulunkulu apheleliswe ngemisebenzi emihle. Yonke awuphindeke lapho iphindele phansi verse 11. Owesifazane makafunde ukuthula nokuthobeka konke. Owesifazane uma sesebandleni kwi-order yokukhonza ebandla makafunde ukuthula. Yebo? Angimvumeli owesifazane ukuba afundise. Ngisafuna ukucheck ukuthi uPawulo osho lento noma uNkulunkulu yini osho lento. Angimvumeli owesifazane ukuthi afundise. Umuntu wesifazane angeke abe u-teacher in the church. Never. Izwa livume. Qhubeka. Ngokuba uAdam wabunjwa kuqala. uAdam wabunjwa kuqala, yes. Kwase kulandela uEva. Kwalandela uEva emva kwakhe, yebo. Futhi uAdam akakhohliswanga. uAdam azange akhohliswe. Ngicela lento nizwe kahle. Asikhulumi lento in an abusive way mamngcoba. Asikhulumi ngokuhlukumeza ukuthi umuntu wesifazane athuliswa. Asikhulumi kanjalo. Usazoza ukuthi yini angazenza. Kodwa la kwi-teaching, ukufundisa, akavumelekile umuntu wesifazane ukufundisa. Akavumelekile. Now asikakafiki kwi-millennium njengamanje mamngcobo. So okwamanje njengoba umuntu wesifazane akhohlisa ensimini yase-Eden, namanje ijudgment eyakhulunywa ensimini yase-Eden ayiphelanga noma esefikile uJesu ukuzosindisa, usindise inyama le yethu, but le yanto yasensimini yase-Eden namanje umuntu wesifazane sazala ngobuhlungu ngakithi. Shuthi saqhubeka into eyayikhulunywa ensimini yakuphi yase-Eden, kodwa ukufa kwengunaphakade okungasaqhubeki. I think that is clear ukuthi akasafi ingunaphakade umuntu uma esindiswa uyasinda kulokakufa. uNkulunkulu athi uyokwafa nokufa. Uyayibona leyo nto le? Kodwa into eqhubekayo njengamanje yini na? Izinhlungu zikhona kanjalo nomuntu wesilisa udla ithukuthuku zakhe. So Genesis chapter 3 verse number 16 lithi the man will rule over thee. Utshela uNkulunkulu umuntu wesifazane ukuthi indoda yakhe isiyobusa phezukwakho. Akaze kube u50-50. Izwe lingenza kube u50-50 kodwa izwi likaNkulunkulu lithi indoda ingaphezulu komfazi. Indoda iyinhloko ekhaya bese kuthi inhloko yendoda uKristu. Okay? Yeah. Awuyiphinde kuyiqedelele verse. Futhi uAdam akakhohliswanga. Kodwa owesifazane okwathi esekhohlisiwe waphambuka esekhohlisiwe, okay? Kepha uyakusindiswa ngokuzala abantwana. Uma behlala ekukholweni othandweni. Not ukuthi uzoshintsha abe u-teacher in the church. Be very careful. Not that she will be a teacher in the church. No, she will remain silent. You understand mamngo? She will never teach in the church. The Bible bazalwane ayipermit ukuthi umuntu wesifazane abe u-teacher in the church. Never. Anvumi. Angimvumeli owesifazane I suffer a woman not to teach or to have an authority over a man. I suffer uNkulunkulu mamngcobo. Awifunde le part. I suffer a woman not to teach or to have an authority over a man. Alivumi izwi likaNkulunkulu. Alivumi. Not to teach or to have an authority over a man. Now umbuzo wami ukuthi uma benikezwa leyo authority, benikezwa lawo mandla, bawanikoba. I do not permit a woman to teach or to assume authority over a man. Angaphathi indoda. Ngitsheleni namhlanje khona omama abakuthiwa ombishop, two bishop. Uphethe amadoda, ubeka amadoda izandla ekhaya. What a disgrace. Qhubeka. She must be quiet. She must be quiet.
For Adam was formed first, then Eve. Yiloko kade sikufunda. Then uthini uCorinthians 14 verse number 33. Ngicela sinake khona so check ukuthi into eshiwo uPaul yini le noma into eshiwo uNkulunkulu. Because khona into ezishiwo uPaul khona into eshiwo uNkulunkulu. So check ukuthi lo myalo uPaul ayishoyo okaNkulunkulu noma wakhe yini. Yes, it's 1 Corinthians chapter 14 verse number 33. Mark these words ekhaya uwabhale phansi. They are very powerful. Azokusiza futhi. Ngoba kukhona la siya khona namhlanje. Yes. Verse 33. Verse number 33. Ngicela uyilalele kahle. 1 Corinthians 14:33. Yes. For God is not a God of disorder. uNkulunkulu akayena uNkulunkulu wesiyaluyalu. uNkulunkulu nje akasifuni siyaluyalu. Yes, qhubeka. But of peace. He is God of peace. Ngicela ufundele phezulu. Yes. As in all the congregations of the Lord's people. Kuwona wonke amabandla kushiwo ukuthi kumaJuda la bazalwane. Musana ukuthi iculture yamaJuda. Thiwa kuwona wonke amabandla. Kuwona wonke amabandla kaNkulunkulu, Women should remain silent in the churches. Women should remain silent in the churches. They are not allowed to speak. They are not allowed to speak. But must be in submission as the law says. Finale babe ku submission. Umuntu omthuwe submit umuntu ongaphansi angithi. Umuntu ongaphansi osevayo indoda. Uma kunendoda ebandleni akufanele umuntu osifazana akhulume ebandleni noma afundise ebandleni. Qhubeka. If they want to inquire about something, uma befuna ukubuza something benze njani? They should ask their own husbands. Babuze amadoda abo emakhaya. Ngicathi umuntu oshadile lo. Finala afika abuze endodeni, hayi akumele amadoda esebandleni. No, iBhayibheli alivumi leyo nto. Alivumi leyo nto iBhayibheli. Qhubeka. They should ask their own husbands at home. At home, For it is disgraceful for a woman to speak in the church, Or did the word of God originate with you? Ngabe izwi likaNkulunkulu lisuka kunina noma lasuka kuNkulunkulu ubuza leyo nto qhubeka? Or are you the only people it has reached? Noma ngabe lifike kunina kuphela? Yeah. If anyone thinks they are a prophet, yeah, or otherwise gifted by the Spirit, let them acknowledge that what I am writing to you is the Lord's command. Uma ngabe khona umuntu othi okamoya la ongilalele njengamanje, nothi umprofeti uhlola izinto kumoya. Uthi uPaul akaqonda ukuthi lokho enginitshela kona umyalo wenkosi. Angithi usho njalo akuwona wakhe uyifunde esizulwini. Sheshisa amangcobo futhi uyiphinde esizulwini 33 to 36. Ngicela uyilalelisise kahle le ndaba. 33 to 36 1 Corinthians 1 Corinthians 14 verse number 33, yeah? Iphinde 33 sifunde sisheshise. Ngokuba uNkulunkulu akasiye owesiphithiphithi uNkulunkulu, kodwa ungowokuthula. Owokuthula uNkulunkulu. Njengokuba kunjalo kuwo wonke amabandla. Njengokuba kunjalo kona wonke amabandla angcwele, Abesifazane mabathule emabandleni. Mabathule emabandleni. Ngokuba ngabavunyelwe ukuba bakhulume. Kodwa mabazithobe njengalokhu usho kanjalo nomthetho. Kepha uma bethanda ukufunda okuthile, mababuze emadodeni abo emakhaya. Kuba kuyihlazo kuyihlazo. Namhlanje sinama women preachers. Na bathatha izitayela zama movie makers, bathatha izitayela zako America. Bathatha izitayela zabafundisi asebawa, bathatha izitayela zabafundisi abazibiza ukuthi ba ama PhDs, bafunde kakhulu bona banjani bakodokotela banjani. Sikhulumile leyo nto izona. Akekho woman bishop in the Bible, akekho woman evangelist in the Bible, akekho woman prophet in the Bible. Khona woman prophetess. Sazofika lapho ukuthi a woman can prophesy, but akavunyelwe ukufundisa ebandleni nokuba neauthority engaphezulu kwendoda. Ngizokutshela namhlanje ukuthi wena othi uyindoda kaNkulunkulu uyashumayela wagcotshwa umuntu wesifazane, your license to preach is a liar. Your license to preach is wrong. Finale leyo nto iqalwe phansi ayikho, because ayikekho umuntu wesifazane o-ordain umuntu wesilisa. NgokweBhayibheli akekho umuntu wesifazane omele amadoda awafundise even on Sundays. Akekho, alivumi iBhayibheli, alikupemithi lokho. Kodwa ngoba abantu bazi ukuthi bane idea bona mamngcobo, bane idea yako America, bona bane idea yamabandla amakhulu. Kade esho omunye ethi ngeniphikisa amadoda afana nobani babiza ngamagama. Ngathi mina uma kuukuthi lawo madoda akwazi ukwenza lokho, thina ke esihamba ngomyalo kaNkulunkulu sizothini na?
Alright, funda 36 ngoba lokho akushoyo umyalo kaNkuluNkulu ngifuna uliyo ndawo. Ngabe izwi likaNkuluNkulu laphuma kini yini na? Yeah. Noma lafika kini nodwa yini na? Lafika nina nodwa njengoba nenza kanje. Yes. Uma umuntu ethi ungumprofeti noma ethi unesiphiwo somoya. Noma ethi unosiphiwo somoya. Yabo manje mawumprofeti uzongilalela kahle. Yeah. Makakuqonde kahle lokhu enginilobela. Makakuqonde kahle lokho engikulobela kona. Ukuthi kungumyalo wenkosi. Kumyalo wenkosi, akona umyalo kaPaul. Kepha ke uma umuntu engakugqizikakala lokhu. Uma engakugqizikakala engenandaba sibe sisakhuluma nandaba. Naye makanganaka. Naye makanganakwa. Mina ngimrecognize kwakumrecognize iwoman preacher phambi kwami. Noma ingashumayela izithini angizwa. Sisazofika lapho ngoba kunomoya ongenayo. Umbone sebhodliso wendoda umuntu eseshumayeliso wendoda. Wakwathi omunye oyiwoman preacher odumile wathi mina kwama ngenza ilutho ukusebenza isisebenzi because ngigqoke spiritual trouser. Wathi ngigqoke a spiritual trouser. Neyizolo leyo ngicela imake le question. Wathi uthi ngigqoke a spiritual trouser. Ikuphi leyo nto evesini? Uthini? Iphendule khona manje. Uthini? Amen baba ulesine nje lu wrong njengoba sifundisana kulona. Noma bebodwa. Mali nodwa osazo zalapha. Lishilo iBhayibheli livumile njengoba ninodwa nabo esifazane. Sihle meniya ucela iscripture. Sesishilo njengamanje 1 Corinthians chapter 14 verse number 33 to 36. Okay? So siyabonga. Isona scripture leso baba, isona scripture. Yes. Okay, ubuza indaba yalesini. Ulesini abasubehamba bodwa mama ingakho wrong nasemabandleni uma ethi umfundisi abangahambi bodwa hambani nabo insizwa no baba. No. Uzofika kushumayele bani kulesini. Abantu besifazane bayafundisana bebodwa ukuphatha imizi yabo. Abavunyelwe ukufundisa. Ukufundisa lokho kungafuneki bazalwane. Ayikho woman evangelist uma ikhona give me a scripture for that. Uma kukhona woman prophet give me a scripture for that. Khona woman prophetess. Kwakhona Deborah kwi Old Testament, okay? Kukhona abantu abasetshenziswa uNkulunkulu. God can use a woman to prophesy. Isitshele mhlawumbe ukuthi okay kuzoba ne-earthquake, mhlawumbe kuzoba nemvula enkulu, mhlawumbe kuzoba nani mamngcobo. Wangakwenza lokho bese iqedile ihlale phansi. That is the order of the church. Kodwa uma nazi ukuthi nama idea nina angcono nisho ukuthi uNkulunkulu uyisiphukuphuku ngalendlela ukuthi mamngcoba ngathi eloba esilobelizwe uNkulunkulu isho ukuthini lento isho ukuthi uNkulunkulu ngathi esilobelizwe wayenganakile yini ukuthi ngelinye ilanga kuyoba khona ama women preachers. uNkulunkulu ngathi esilobelizwe bazalwane wayeyisiphukuphuku ngalendlela ethi wakhohlwa usitshela ukuthi ngelinye ilanga kuyoba khona ama women preachers. Wayesiphukuphuku ngaleyo ndlela uNkulunkulu thina sile thina. Ulekelela umuntu naye okufake ngomusa kule nto. uNkulunkulu kusifake ngomusa ensindisweni yakhe. Uma kuthiwa wayethanda uNkulunkulu sasilesisindiswe. Kodwa namhlanje simtshela ukuthi wrong. Thina sine idea yokubeka abesifazane emabandleni. That is very wrong. That is very wrong. Akaze never and never ukuthi umuntu wesifazane asoze uNkulunkulu asenze umuntu wesifazane abe preacher abe teacher in the church. Never. He will never and akakazi azaqale ngisho ukuqala. Okay, siyaqhubeka nezo. Matthew chapter 10 verse number 2. Sibheka ukuthi kubapostoli ababethi ngona namhlanje bazibiza ngabapostoli abantu besifazane. Bazibiza ngabapostoli, umpostoli. Matthew chapter 10 verse number 2. Sibheka abapostoli kwabe uba ikhona yini woman apostle la. Ufunde nje amagama abapostoli sibokuthi wayekhona yini owesifazane. Babekhona abesifazane ethimini kaJesu kodwa babengabona abapostoli. Awufunde kodwa. Verse 2. Yeah, the names of the apostles, yes. These are the names of the 12 apostles. Yeah, bafunde. First, Simon, who is called Peter. Yeah. And his brother Andrew. Yeah. His James, brother, not his sister. Yeah. James, son of Zebedee. James, Lisa. And his brother John. No John, Philip and Bartholomew. Philip no Bartholomew. Thomas and Matthew, the tax collector. Yeah, James, son of Alphaeus. Son, not daughter. Simon the Zealot and Judas Iscariot betrayed him. These 12 Jesus sent out with the following instructions. Wathi uma le 12 akekho umuntu wesifazane kuyona. Akekho umuntu wesifazane kuyona. I-bishop is a he, not a she. Uthini First Timothy ufunda izolo chapter 3 verse number 3. Awungifundele sibheka ukuthi i-bishop li umuntu wesilisa noma lo muntu wesifazane. Even nokubingelela ngiyabingelela uBishop uNgcobo no Mama Bishop ayikho into enjalo.
basuke bamangi babuza bathi siyahlonipha ngihlonipha ngenxa kababa ayikho kodwa ezwini ayikho unkosikazi kaPetra akazi umama umpostoli into engekho leyo ifike leyo nto soyikhuluma church age kusuka ku church age kuze kuzofinyelela manje kuleli ibandla selikhona manje eselizitshelise kakhulu ngaphezulu kaNkulunkulu so adedela ama questions ngokusheshsha ngenza no 5 minutes full ungasifundela mama funde kwele English u1 Timothy lo awusifundele u1 Timothy chapter 3 lo ade sifunda izolo verse number 3 verse number 3 yeah 1 Timothy chapter 3 ngoba ngisawubheka ke angibe okay awukufunda ngalapho kwesizulwini yes lithembekile lithembekile leli lizwi elithi uma umuntu efisa yebo ukuba umphathi efisa ukuba ngumphathi yes ulangazelela umsebenzi omuhle yebo efisa ukuba umphathi webandla ulangazelela umsebenzi omuhle yebo ngakho ke kufanele ukuba umphathi abe ngumuntu ongasolekile abe umuntu ongasoleki umphathi indoda a man a he not a she asinaye woman bishop asinaye ezizweni kaNkulunkulu akazi abe khona even a priest ayikazi ibe khona umuntu osifazana yes in English yeah here is a trustworthy saying whoever aspires to be an overseer desires a noble task yes now the overseer is to be above reproach faithful to his wife not faithful to her husband umuntu wesifazane ebandleni avumelekile ukufundisa avumelekile ukuba neposition yobubishop yobupostoli yobuvangeli angaba uprophetess not prophet belongs to a man title yomuntu wesilisa la all right asiqhubeke ke then ke sifundo ke manje okay sithena ke la sesibheka u1 kwaba seThessalonika bokuqala uchapter 2 verse number 15 1 Thessalonians chapter 2 verse 15 wabhalela amavesi ekhaya wabhala akekho mama ubishop sisi ngiyabonga kobuzayo nomonde ake ayikho into ekuthiwa umama bishop ezweni ayikho futhi into ekuthiwa umama umpostoli but ezweni anganushade no ukuthi akukho asinaso scripture sokusupporta leyo nto into wrong mawubingelela ubishop uNgcobo nomama uNgcobo unkosikazi kaBishop ayena umbishop ayena ngoba lento yenzekile kwafenya indoda othi Joshua bahambile emhlabeni kwasala inkosikazi waphatha ngoba benali title khona ubaba ukuthi naye uprofet no that is wrong she can be a prophetess ngiyaniphindela ngaprophet nganiquotela amavesi abantu besifazana abaprofet it's fine angaba ufakazi futhi owesifazana owathwela imbiza niyamkhumbula abazalwane owayithwela imbiza kuthiwa wathi mehlangana noJesu esesuka kuJesu wathi ngimbonile ongitshele konke abaseThessalonika bokuqala chapter 2 verse 15 wahamba waya komemezelo wathi ngimbonile ongitshele konke so a woman can try uyafakaza ngafakaza she can be a witness ambe fakazi ukuthi ngimbonile ongitshele konke in church or azange azafakaze in church lo wayephethe imbiza cha wagijima endaweni wahamba ememezela so ma open airs everywhere angafakaza ukufakaza kulona ukupequlula amavesi no ngiyakubona makuthiwa kuyafakaza ukufakaza ukusho ukuthi uNkulunkulu ukwenzeleni umbuleleke ikephi ngoNkulunkulu yes can a woman run a church no she can't run a church because she needs to be ordained and umuntu ordainwa ukuphatha ibandla is a man ngiyazi iquestion so uthi makushona yes umuntu ade phethe ibandla the founder ngendlela ababiza ngayo manje bathi ba ama founder yes makufi founder kusala unkosikazi shuthi fanele unkosikazi abuyele ekubeni umuntu onormal fanele unkosikazi abuye omunye umuntu okay amen siyabonga magadlela siyabonga kakhulu all right uma nayi question ebuzo uMama Ngcobo uma ngiyifamina mina ngiyona ifounder yes we sinento esinayo asiyona ifounder akekho futhi umuntu oyifounder ngokwezwi ifounder is only Jesus Christ uthi phezulu kwaleli dwala ngizolakha ibandla uyena wafound ibandla
kuphela thina sima branches simagatsha entweni esivele siyakhiwe so akekho umuntu oyifound but ke asithathe kanjalo mamngcobo nangoku umuntu ke uNkulunkulu aqale ngawo lo msebenzi usefile akwazi ukusala umfazi awuthi nginitshele enye into uma mina ngithunywe uNkulunkulu mamngcobo mhla ngiyifa kufanele into ekade ngiyenze iphele ngowezwi kaNkulunkulu akekho indoda efanele isala ithwele icross yokuqhubeka nento ekade ibizelwe mina because wonke umuntu ubizelwe entweni yakhe lisho njalo iBhayibheli so mina ivision yami ekade ithi mhlambe wiping tears kusho ukuthi uNkulunkulu uyazi ukuthi mengibizile mhlambe for 10 years I will be wiping tears kubantu abalimele then mangifa sekuphelile wiping tears sekufana ngene omunye umuntu noma ngangena khona ebandleni mhlamba ke ngithi mhlambe wing ministries iwing ministries izoqhubeka kodwa siqhubeka ngenye ivision yendoda uNkulunkulu aseyivusile because sezasulwa inyembezi already iwiping tears iphelile yami wiping tears iphelile ivision yami le kodwa iministry sekhona uma kungena mhlamba umchunu mhlamba kuzothiwa kuyena akavangele yabo uNkulunkulu uyabona abantu sebedukile bavangela mhla efu umchunu kuphela indaba yakhe engene ucele mhlamba uNkulunkulu athi mhlamba athi akaprofete yena ebandleni ihamba kanjalo ayikho indoda efanele iqhubeke nombono owenye indoda ingaqhubeka nebandla hayi nombono yabo uma ngifa mina into ekade ngenza iyophela mase ngishiya wena sengikushiya enkingeni yento wawungekho uNkulunkulu engibiza wena ngoba ngangilele ngibhekele ulele ubhekele ngifundisa uNkulunkulu engitshethi ngikubizela uqala into ukuthi uzoyisebenza kanje izothatha iminyaka emingaka uma mina sengikunika sengiyayieda lento uNkulunkulu ayengitshele yona ipheli akekho umuntu ofa engayiqedile itask yakhe uma sefungcobo seqedile ukusebenza umuntu osengasala esebenza olandela ungcobo kodwa ongasahambi ngevision kaNgcobo ohamba ngevision yakhe naye right okay asifundeke let's tell First Thessalonians angazi noma uyaphenduleka uba Kate ngicathi uyaphenduleka impela ukuthi a woman cannot survive sijaha ukunifaka bazalwane kwara 2:9 siyanifaka First Thessalonians chapter 2 verse 15 ngicela sifunde verse 15 bona bayibulala inkosi uJesu nabaprofeti basizingela nathi kanzima bengamthokozisi uNkulunkulu bemelana nabantu bonke uyabo namhlanje kunaleyo nto masikhuluma kanje basizonda basibulala bafuna ukusibulala bafuna yonke into indaba na bamelene nako konke all right then uMatthew chapter 15 verse 6 uthini wona Matthew chapter 15 verse number 6 ngicela sifundele sesondedela abafowethu yes verse number 6 they are not to honor their father or mother with it uMatthew chapter 15 verse 6 lo yes okay this you nullify the word of God for the sake of your tradition uthi uNkulunkulu nilenza izwi lakhe ngenxa yesiko lenu uyazi amanye amabandla ngamngcobo ukukholwa kuthatha njengesiko ukuthi ngoba nakuthina siculture thize thina siyavuma ukuthi umuntu wesifazane enza ukuthi asithathi kanjalo izwi lenkosi akulona ipolitiki umuntu wesifazane angaba upresident abe yivice president abe yikumkani kazi noma abe yini kodwa ebandleni akavumelekile ukuba neauthority engaphezulu komuntu wesilisa This is a curse bazalwane. Icurse engakaze niyibone. Niyongizwa ngelinye ilanga ngishumayela ngize ngiyena encwadini yesambulo ukuthi why isambulo chapter 17 likhuluma ukuthi ngabona owesifazane egibele isilo. Isilo siyazi ukuthi isystem kaAntichrist. Isilo sokuqala isilo sesibili thiwa wabonakala esigibele. Yindaba kulinganiswe ngowesifazane. Ingoba vele iauthority njengamanje emkhathini iphethwe umuntu wesifazane and women preachers asegcwele ngenisawalawula manje. Why na? Ingoba iauthority siphezulu kwaba abesifazane uNkulunkulu uSathane uyabaphakamisa manje abaphakamisa badlule ngisho amadoda and umuntu wesifazane mekwakuphatha epulpit uvana ngabusakurecognize njengendoda Mtsheleni oyedwa umuntu wesifazane okhuluma epulpit orecognize umyeni wakhe emhloniphe emenzela yonke into baqasha isebenze emakhaya zisebenze kube nesigcila sasekhaya yena useyindoda njengoba ngimtshethe omnye wathi yena usegqoka a spiritual trouser uyindaba wabayizwaphi leyo nto ezweni kaNkulunkulu ayikho bayayenza indaba babona uNkulunkulu uyisiphukuphuku basile bona bane idea bona edlule kaNkulunkulu and ngiyazi ukuthi mhlambe khona umuntu one question khona bathi mamngcobo ngikhuluma ngalesihloko wathi omunye izisebenzi zincane kuzokwenziwa kanjani kusho ukuthi asicompromise izwi kaNkulunkulu uJesu wayazi kudala ukuthi isebenzi zincane uthini kanti ngelinye ilanga uJesu uthi isebenzi uthi insimi inkulu kodwa isebenzi njani wayazi wayenga edingani kathi sengivusa nabesifazane ukuthi base ngoba isebenzi zincane
uNkulunkulu uyazi lamadoda akhona uma engathembekanga ngeqiniso azohamba umhlaba nabesifazane befakaza beprofeti kodwa hayi beshumayela hayi beyibaphathi bamabandla hayi beyimabhishopi hayi beyimadikoni hayi beyibavangeli hayi beyothisha lady apostle ngengekho le ngengekho lady apostle one first lady apostle lady bishop hayi ngengekho le asiqhubekeke nezwi likaNkulunkulu sesiyaqeda ke bafowethu ngijaha ukusheshe nginidedele manje 1 John 4 verse 1 to 6 ngokaJohane ngokaJohane ya 1 John long emuva ya 1 John ya 1 John 1 ukhona nonga ngena bafowethu abebuza sesiyanidedela manje kanti sengiqedile manje 1 John chapter yebo chapter 1 chapter 4 verse number 1 to 6 yeah. Dear friends, do not believe every spirit, ningakholelwa kunoma imiphi imwahlola nomoya yebo, but test the spirits to test the spirit njoba de ngisho zibuza ukuthi into bayiphambene kangane nezwi kaNkulunkulu kodwa yenziwe ifamous kanga namhlanje bayazipenda bazenze yonke into bayifaka amaruji bahlobe bafaka inzipho ezingaka. So ifunda lilanga indaba zokuhlo azikho zonke ezwini zonke lento abazenzayo zonke lento makeup abekho ezwini lithi iBhayibheli udaka leyifebe lolo kodwa bayagqoka bamboma lapha bashumayela imuphi umoya abawuspreadayo ebandleni namhlanje bapro ubona indoda iguqela umfazi afika ibeka izandla ekhanda ethi uyayiordain iqhubeke futhi test all the spirits but test the spirit yebo to see whether they are from God ubheka uthi kaNkulunkulu in le mimoya because many false prophets have gone out into the world. Many false prophets. If there is a prophet, there is also a false prophet. Yeah? This is how you can recognize the Spirit of God. This is how. Every spirit that acknowledges that Jesus Christ has come in the flesh is from God. But every spirit that does not acknowledge Jesus is not from God. This is the spirit of the Antichrist. Yiphi imfundiso uJesu ayishumayelile nayi. Yiphi intshumayelo abapostoli abayishumayelile nayi. Ayikho. Sithatha phike le yama women preachers asegcwele umhlaba. Abanye babosta ukuthi bazokwenza ama tattoo. Sebesindisiwe. Bagqoka amabhluku epulpit namhlanje. Gqoka ama leggings phansi epulpit benze yonke into babeka abantu besilisa izandla bathi bagcotshwe uNkulunkulu. Asikazi umbona uNkulunkulu basinje. Umuntu wesifazane ozazi ukuthi umshumayela ngehle epulpit abuyele phansi adedele umuntu wesilisa epulpit. Uma engekho umuntu wesilisa go home livalwe lele sonto. So lifunda iverse elisho njalo lithi iBhayibheli uma ukuthi leader nayo uma ningenayo ileader noma ifile lithi iBhayibheli phindani ngokuthula emakhaya yilo nalo endlini yakhe. Alright, sesiyaqeda ke manje umshumayeli chapter 1 verse number umshumayeli chapter 1 verse number 9 lithi konke okwakukhona kade kwakukhona naloko kusazoba khona sekwake kwaba khona. Shuthi uNkulunkulu aqala into entsha mamngco kade yabakhona. Bazalwane ngicela ukubuza babe ngekho yini kwi-Old Testament abantu besifazane? Babe ngekho kwi-New Testament? Thina yini sifunde kakhulu. Izwi likaNkulunkulu silithatha libize. Sibabona begcotshiwe. Uyazi ukuthi uyangenwa ispirit umuntu wesifazane abhodle njengendoda epulpit. Akhulume cela ungibhekele le question. Ashumayele kuze kuthiwe kazi washumayela lo mama. Ungenwe umoya. Yebo linjalo uDumsile uyafakazela ukuthi yes kufanele sihlobe ngaphakathi. Kufanele sihlotshwe ngaphakathi nothi ngaphandle lisho njalo iBhayibheli. Lisho njalo ufulo uTimotheo chapter 2 verse number 9 nabesifazane abahlobe ngendlela efanele kungabe ukufaka amaparel nokufaka inwele exhunyiwe. Liyayisho yonke lo namagolide nezingubo ezinenani eliphezulu. So ziningi kakhulu izinto uNkulunkulu ayisho ezwini lakhe. Okay, 2 Peter siyavala ke manje. Okay, ungawufundi mamngcobo ngizobapha nje. 2 Peter chapter 1 verse number 19 to 20 ngicela usibhekele wena ekhaya. Wonke lama verse ayikhuluma le ndaba. All right, bese kuba ke nayi into edida abantu ke ngicela ngibe sengikhuluma le ndaba. Nayi into edida abantu mayelana naleli verse. uJoel 2 verse 28 ngicela sifundeke. Bathi ke lapho ke it's the uprising of the women preachers. Joel 2 verse 28 ngicela ufunde nawe ngicela ufunde lapha ekhaya. Joel 2 verse 28 yilona elidida abantu labaqeda nya finish mawubambe lemfihlo uzoyazi into oyenzayo. Yebo, Joel 2 verse 28 nezenzo 2 verse 14 to 22 to 18. Yes, asifunde bekezelani lama verse awu 2 standards. Yes,
Joel 2 verse 28. Yes, Joel 2 verse 28. Ngicela ufunde kwi-English, Ilona ke lididaba ngilaleleni kahle manizwe lona ngiqedile. Joel 2 verse 28. And afterwards, emveni kwalokho, I will pour out my spirit on all people. I will pour out my spirit on all people. Uyazi ukuthi uNkulunkulu uzothululela umoya wakhe ongcwele kuyona bonke abantu. Sizwe ke kodwa uthi kuzokwenzekani bazophenduka yena wesifazane bashumayela. Funda. Your sons and daughters will prophesy. They will prophesy, not preaching. They will prophesy. What is to prophesy is to ukusho into ezokwenzeka. Foretelling izinto ezizokwenzeka, ama-events azokwenzeka, mhlambe kuzoba ne-earthquake, mhlambe kuzoduma, mhlambe khona imoto ezoginqika. Uprofet usho lokho. So daughters and sons will prophesy. Yaqhubeka. Your old men will dream dreams. Abadala baphupha amaphupho. Your young men will see visions. Babona imbono lababasha. Lishilo ukuthi bazoshumayela. Lishilo ukuthi bazoba abashumayeli. Lizoba abapostoli. Lishilo yini na? Lishongo. Lilona ke badidile bathi hayi umoya uzothulelwa bese benzani na? Bashumayele. Asivule Acts chapter 2 now futhi Izenzo chapter 2 sibheke selifezeka ngoba lafezeka lezwe likhulunywa uJoel uthi emveni kwalokho ngiyothululela umoya wami ongcwele kuyona yonke inyama amadodazi nabadodakazeni ayoprofetha not ashumayela uthi abadala baphupha amaphupho abancane babona imbono Acts chapter 2 verse number 14 Acts chapter 2 verse number 14 yes. Siyavala nganza kwethu yes. Then Peter stood up with the 11. Wasukuma uPetro yebo wakhuluma ke uthi raised his voice and addressed the crowd. Fellow Jews and all of you who live in Jerusalem. Let me explain this to you. Ake ngichaze lokho kunini. Listen carefully to what I say. Lalelani lo ngikushoyo. These people are not drunk. Labantu abadakiwe ingale ngathi kugcwaliswa umoya ongcwele kufezeka uJoel 2:28. uNkulunkulu esethululela umoya wakhe ke kuyona yonke inyama. You understand? Usebecabanga ukuthi badakiwe, kuthiwa abancane badakiwe abantu. So kwesilungiselela inyanga leyo yokudala. Uthi uthi ke abadakiwe nje banicabanga. Yakwenzekani kodwa? It's only 9 in the morning. It's isikhathi sika 9 lesa No, this is what was spoken by the prophet Joel. Yes, lokhu si reference manje kaJoel uthi uJoel wayekhulumile ngalento. Uyawathini? In the last days, ukuthi insukwini zokugcina lezo siphila kuzona yebo I will pour out my spirit on all people. I will pour out my spirit. Ngicela ningilalele kahle. I will pour out my spirit upon all flesh. Uthi uNkulunkulu ngizothululela umoya wami ongcwele kuyona yonke inyama. Lalela noSathane naye wathululela naye umoya wakhe kuyona yonke inyama. Kwaphambana nokaNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu yena methululela kuzokwenzekani? Your sons and daughters will prophesy. Our sons and daughters will prophesy. USathane uthi sons and daughters will preach, will be apostles. Yaqhubeka. Your young men will see visions. Bazobona imbono. Your old men will dream dreams. Baphupha amaphupho abadala. Even on my servants, both men and women, I'll pour out my spirit in those days. Yes, ngizothulela umoya wami ongcwele. They will prophesy, not preach. Alright, sesiyavala kuMaria wathunywa uJesu ukuthi ahamba tshela abafundi ngithi ukuthi usevukile. Azange zamthuma ukuthi ashumayele. Bathi abanye washo ayishumayela azange ashumayele. Wavula liphizo. Uma nithi bazalwane ukhona umpostoli wesifazane, ngitshela nithi i-title yakhe ithini? Ukuvesi bani? Uma ekhona ubishop wesifazane, ukubani? Namhlanje bafaka okholo labakhulu abamhlophe bazibiza ngama-bishop. Batshela uNkulunkulu ukuthi uyisiphukuphu kwabhala into angayazi sebegcotshiwe bona babiziwe ngaphezulu kwezwi likaNkulunkulu. Ngaphezulu kwezwi likaNkulunkulu. Ngicela ama questions. Iverse lokugcina engivala ngalo Isambulo 22 mamngcolo. Isambulo 22 verse 18 sibheke ukuthi benzeni abantu. Ngicela ungilalele kahle. Sengiyavala. Benenzeni bazalwane? Yini leni yenzile? Bheka ukuthi nenzeni. 22 verse 18. Verse 22 verse 18 ya. Fund 22:18 Isambulo. I warn everyone who hears the words of the prophecy of this book. Bonke abezisiprofeto salencwadi iBhayibheli labesizwayo ya. If anyone adds anything to them. Yilokho enikwenzile ni edile uma ngabo ni eda kuloko okubhaliwe ni edile nini. Ni edile kuthiwa uthi uNkulunkulu mani edile uzo eda inhlupheko phezukweni. Nizobona ulaka likaNkulunkulu lizongena bekhuluma ngezilimi, lizongena begcwele motivation in their hearts, lizongena liyabona moya ingcwele uzwayo iwona okuzongena ngawo ulimi. Ngiyatshela kuzobhala umuntu odongeni abaqhubeka abantu benza izinto ezingekho ezwini bazenze as if zizikhona. Ifunde esiZulwini ithini?
Ngiyafakaza ke abezwa amazwi isiprofethi salencwadi uma kukhona owenezela kuwo uma kukhona onezelayo banezelile bagcoba abantu besifazane bagcwele amapulpit yebo uNkulunkulu uyakwenezela kuye izinhlupheko uyonezela inhluphe nisazonezelela inhluphe anganoma niyabona lento ibandla lishona phansi spiritual mamngcobo engcebweni liya phezulu nezimoto likhonzele kuma auditoriums but spiritual it's going down kunzima nokuthi kuphila umuntu ephethwe ikhanda emasontweni why ingoba bathatha ama women preachers bawabeka phambili aphatha kanti bengafanele aphatha baedile iyona into eniyenzile uthi uNkulunkulu mawueda uzoeda inhlupheko phezukwakho abanye namhlanje bahamba ama specialist nezingane zabo zama ama specialist odokotela imali yabo idliwa amadimoni indaba na baedile ezweni kaNkulunkulu baedile uthi uma ngabe ueda ngizokwenza njani mawungeza ngizokwenza njani khona owenezela kuwo yebo uNkulunkulu uyakwenezela kuye izinhlupheko uzonezelela inhlupheko ezilotshwe kule ezilotshwe yabo lento ezilotshwe la zonke zizokwenzeka uma futhi ekhona osusa utho kuwo amazwi encwadi yakhe word of encouragement ngiyeza lapho sisi ngicela ubheke uExodus chapter 32 verse number 33 sithandaze ngawo usho into ecishe ifana nalo Exodus mamncoko Exodus uthini uNkulunkulu ngencwadi yakhe uthi uNkulunkulu la uma ngabe wona uqhubeka uEda uthi uzokususa chapter uthini ke Exodus yebo chapter 32 verse 33 ngicela uyithathe Exodus 32 verse 33 uSimakade wathi kuMose wathi uSimakade kuMose owonileyo ngiyomesula encwadini yami owonile uNingizweni esindisiwe uzosuswa kodwa esindisiwe owonile nje uthi uNkulunkulu uzomsusa encwadini yakhe sebesusiwe kade baqala basuswa qhubekani niba ordain niqhubeke nenze konke niqhubeke nibizane inviteane nilalisane emahotela kuzongena ulaka owonile ngizomsusa encwadini yami uNkulunkulu uyathembisa ngizomsusa encwadini lesefo Maria ngibonile amazwi engani encourage ngawo bafowethu ukuthi no ngicatha ubuza ukuthi umuntu osifazane uyakwazi yini makuyinkonzo yani yabesifazane makuyinkonzo yabesifazane kwenzeka le yanto kade sisho bayakhuleka kuNkulunkulu Jeremiah chapter 9 verse 17 bayakhuleka bakhale kuNkulunkulu bafundisane bona abadala bafundisa abasebancane ukuthi imizi iphathwa kanjani amadoda athotshelwa kanjani aphathwa kanjani iyona impendulo leyo khona ezweni lenkosi then iyona into abayenza hayi kodwa lento esenziwa emasontweni kuthiwa inkonzo zomama kuthiwa sibe khona bese kubeka unkosikazi kuthiwa ashumayele lento bazana sisho indlela yokulwa izwe elibhalwe phansi uNkulunkulu avuma ngoba silingana ngokwedemocracy siyalingana 50-50 kodwa ngokukaNkulunkulu no uNkulunkulu lithi iBhayibheli your husband shall rule over thee uzobusa phezukwakho yabo so Sunday avumelekile umuntu osifazane we order nje yokukhonza kwebandla avumelekile ukuma lapha ya ashumayeza amadoda ama words of encouragement no hayi adingekile angabe unobhala enziwe yonke enye into it's fine but into engafuneki mamngcobo ukuthi afundise amadoda noma afundise ibandla so me unobhala yes angasukuma ayomemezela ngishilo ngathi uNkulunkulu can move in a woman to prophesy afakaze nezimemezela kunalutho afundisa imemezelo ukuhlabelela bangahlabelela uworship yawo wonke umuntu sizofungena kwiworship singene ko 1 Corinthians chapter 13 sikhufunde ngeworship they can worship but ukuthi bafundise babe neauthority engaphezulu kwamadoda phela mase umpostoli usasiphethe phela ngithi sasiphethe sekwazi nokusibeka izandla asenze yonke into alivumile izwi ubona umuntu osilisa egingqika ewiswa umuntu wesifazane phansi alivumile izwi kaNkulunkulu asilingani bazalwane siyolingana after imillennium uyabona ibandla malihlwithwa bazalwane malihlwithwa siguqulwa kwenzeka lento ebhalwe ku 1 Corinthians 15 verse 30 verse 50 no 51 sasiguqula singena emzimbeni engasakhanuki la lithi khona iBhayibheli bawufana nezingelo sezulwini kobe kune equality so besilingana ke lapho sesibuyele kwi-origin yobuNkulunkulu engasekho wesilisa nowesifazane kodwa kwamanje ebulilini umuntu wesilisa wakhe waqala emva kwesono watshelwa ukuthi uzobusa phezukwalo wesifazane kwathiwa akanalo ilungelo kwakhe umzimba kodwa indoda engaphezukwayo watshelwa kwathiwa akufanele abe ne-authority I suffer a woman not to preach or to have an authority over a man
Lisho njalo iBhayibheli. So siyabonga angazi noma khona nama questions ngenza kwethu. Mhlambe nawe ungababuzela mamncane. Khona ama questions bafowethu. Indlela nje yinye ukurepent. Sibuyele kuNkulunkulu. Ngifuna ukunitshela lokho sengivala. Selo ngaqala ukushumayela ngaze ngithanda. Angaze futhi ngifunwe. Selo ngaqala ukushumayela. Izinto engisho ziyagxekwa kodwa zibhalwe phansi. And bazana ngifuna ukunitshela ukuthi imap yokuthi sifinyelele ezulwini nayo. Lethu sithabile. Ngifuna ukunitshela ukuthi into ekuyiyona onezifikisa ezulwini nayo. Imap nayo. Sithabile ulate. Asinayo. Sesiqedile. Sinale map. Lezi inkonzo ziyatholakala ku YouTube. Ziyatholakala ku YouTube. Ungena ku YouTube wami bese uyangena khona ubhala ukuthi Prophet Zingcobo. Prophet Zingcobo zikhona lezi inkonzo. Facebook Zibusiso Ngcobo. WhatsApp wami uthi 073 956 3978. 073 956 3978 yatholakala ku Facebook ngikhona Zibusiso Ngcobo. Inamba kaMama Ngcobo ya WhatsApp neyafoneleka kuyona ithi 078 360 3604928. Asikakayifaki zayizolo sorry sizozifaka namhlanje noma kusasa ekseni. Sofaka yayizolo neyanamhlanje zizoqala zitholakala nazo ku YouTube. Siqale sizilungisa iminimize oba zinkulu kakhulu sithi bakhumbuza igama uzilungisa egameni lika Jesu. Igama lami ku Facebook uZibusiso Ngcobo, ku YouTube Prophet Zingcobo. Prophet Zingcobo ku YouTube. Egameni lika Jesu. Ngicela sibe sesiqondisa lokhu ngenza ukuthi nisakhona. Kukhona abantu abangena la epage lami babhale noma yini. Ngifuna ukusho ngasho bafowethu angizelanga la ngizokwenza abangani. Khona omunye nje kade ebhala ngoMama Ngcobo, omunye ebhala ngami angiyena umngani wabantu ababhala izinto ezingasanga. Futhi ke ngiyindoda kaNkulunkulu eshumayela ngesibindi, angisabi lutho, akekho umuntu engathi ngiyamsaba ngokushumayela kwami. So kukhona nje ongenile wabhala amazwi amambi engeke ngawasho. But ngiyabonga ukuthi abanye bayagqugquzeleka bayakheka. Ngicathi kutshengisile le message. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ungavalelisa Mama Ngcobo bese ngiyathandaza. Valelisa nje 1 minute stand bengifisa ungapheli i-hour namhlanje. Sekuyophela lo mqobo. Siyabonga kakhulu. Futhi siyajabula ukuthi ama comments amaningi a positive. Lokho kuyas encourage ukuthi siqhubeke sibe khona ko live. Futhi ke akukho ongasusa khona. Siya understand ukuthi ma social networks kuba khona nalento ye bullying. Ayingeke ke isuse. Bangazama futhi bonke laba ababhala izinto ezinegative. Futhi bonke laba ababhala izinto ezinegative. Abantu abangakholwa. So asikhathazeke kakhulu. Mina ngiba worried kakhulu makuzolwa umuntu othi usindisiwe. Yaboke lapho ngiphatheka kabi ngoba uma ngizibuza ukuthi uwamkela liphi ivangeli, iliphi iBhayibheli alifundayo. Kodwa makulwa nje ubhala umuntu into ezinegative ongakholwa, ombona kahle nje ukuthi akazani noJesu, hayi ke akibi nankinga ngikhathazeke ngalokho. Asikhathazeki futhi asihlehli. Lithi ngelaculo lami asihlehli. Ubani konje? uPastor Sebe. Ekuleculo la Pastor Sebe engilithandayo lithi asihlehli. Asiye emumva. Ngiyalithanda lela culo nami ngisho njalo ke namanje. Asiyi emumva, asihlehli. Siyaphambili kuphela, siphikelele emgomeni, siphikelele nje ekuthenini sibonane neNkosi eyasifela sasinda. Njoba sisindisiwe nje sibahle sinje. Njoba nani bahle kanjena ngoba nisindisiwe. Sagezwa. Sibahle nje. Ilokho nje okusenhlizweni yethu namhlanje noNkulunkulu abekubekile ukuthi akufundise ubaba. Mina ngumfundi weBhayibheli phela, ngiyafakaza, ngiyaprofeta. Amen. Kuphela. Siyabonga. Yes, question KT. Ukhona ofuna ungena live bafethu asinayo igest namhlanje requestile ofuna ungena nje live bembona abazalwane abuze. KT, you can ask. Yes, ungabuza. Bengizongena live.
beyithi uzongena live. Salindeki ama questions nangu Kate man Kate. Uyabuza ngicela ubuze Kate sikhona to answer then siyavala. Obunye bafowethu indlela yethu ayinabungane indlela yethu. Hawu Nqobile Sidudula Mhlongo. Hawu siyabonga. Yamazi Nqobile. Nozanelisiwe siyabonga kakhulu bafowethu seningena sesiphuma. Kubalekile ukusindiswa. For you to understand izinto zikaNkulunkulu fanele kube wamukele uJesu njengenkosi nomsindisi wakhetha indlela entsha. Umoya kaNkulunkulu uyangena usuku nosuku ukufundisa ukuchazele nezinto esingayichazile thina. Ngoba asazi kusonke. Ngeke sazi yonke into. Ayikho umuntu oyi all in one. Sonke siyadinga. Yeah, uthini? Can a woman run a church and must submit under her vision? No. Not scripturally. Curse. Lithe iBhayibheli owenza lokho uyisinengiso. Angazi baleka kakhulu you can't ngeke uphathe ngeke upha lithi iBhayibheli phela uma ueda lezi zinto ngizoeda nami inhlupheko andowonile ngizomsusa encwadini yami. I suffer a woman not to teach or to have an authority losukhuluma ngayo mawuthi usubmita submita phansi kwe vision yakhe. Lithi iBhayibheli utheni ivesi ulifunda lithi a woman shall submit to a man, not a man submit to a woman. Lento bazana sisho ngendlela yokuhlukumeza. Sikhuluma ngezwi kaNkulunkulu. Izwi kaNkulunkulu line plan yalo efunwa uNkulunkulu engafunwa yithina. Thina siyazi uthi uMpostoli Paul engikuthanda yangikwenzi. Kodwa lokho engitshela ukuthi nange ebuza. Yebo ungabuza Zanelisiwe. Uthi uNkulunkulu kuthiwa ngelilanga kwamzondo ubani wamthanda. Wawuthanda umnikelo kabani kaAbel wawuzonda awangawuthando kabani kaKhayini. So uNkulunkulu nento yakhe engafani nje nento yethu. Thina sifaya sithobela izwi kaNkulunkulu uma usebandleni eliphethwe umuntu wesifazane. Baleka lapho ngeenyawo zombili. Ngoba ngiyanitshela kuzongena ulaka. Abantu basazophuma amazinyo baba amavampire. Bazolalana khona la emahotela labeni babhukhela kuona. Bazolalana besilisa balala nebodwa besifazane balala kuzongena ulaka bekhuluma ngezilimi kungena ulaka abanye bangena emshadweni eCast bashadiswa abantu besifazane bahambe basemebuya lapha ya emshadweni babuye futhi bazomithisana khona le nkonzo kuwes. No Uzanelisiwe uthi is it okay for a woman to preach but they can't be leader if ngizwa kahle? No she can't preach. She can prophesy aphinde abe ufakazi ngezwi kaNkulunkulu. Angafakaza akwazi kodwa nango thini awehlisa ngokusheshsha sithando lapha. Ukhona obebuzile uthini nomzala wakhe. Kusabonanga. Onango ke uthini what about those prophets who say God has called you to preach gospel? Akazi ambiza umuntu wesifazane kodwa. Akazi maye khona nginikena ama-verse guys even ningabuza kubafundisi benu ningahamba niyobabuza ngicela uvele livule le message ningahamba niyobuza nakubafundisi benu. Never. God has never called a woman and he will never call the woman to preach. Never. And mawuthi ukhona umuntu omfundisi wesifazane ofundisizwe awungitshela ubani. Uzanelisi ungenele kade fakile amakhanda khalayo ethi ungenele ethi ngicathakazwanga. Zanelisiwe kuthiwe singabantu besifazane kuthiwe singabantu besifazane we are not allowed to speak at church but masinemibuzo kunento esifuna ukuyazi sibuza emakhaya kubayeni bethu. If ungashadile if phela ngashadile ubalelwa kulaba youth lethiwe izoprofeta ebandleni iduty yakho ngaprofeta uma unaso isiphiwo soprofeta. Siyathelelana isiphiwo soprofeta and also uyasamukela komunye umprofeti. Nangu Uzanelisiwe thulumele konjani. Kwenze njani Zanelisiwe ngancane bungene live ntombi yami but ke it's fine si understand ezinye into ze data and everything. Ngicela uthathe inamba yami Zanelisiwe. Thatha inamba yami noma yamamngcobo simnikeze yaba. Noma yiphi? 073 956 3978. One guest ngicela simthatha. Ngizophinda umphasa. Yes.
Khuluma nathi ke ma. Khuluma nathi Ntombi. Amen. Amen baba ninjani nomama? Siphilile inkosi inhle njani? Saphila ngiyaxolisa bakithi ngingene late. Sibonile. Phuthelwe wena yazi. Yebo no ayikho inkinga benginembuzo embadlwana nje. Mhlambe kungenzeka ukuthi mhlambe imibuzo ebekade isiphendulekile mhlambe ngaphambilini ngesimo sokuthi ke mhlambe ngingene late. Alright. Ungabuza. Yebo. Kukhona le scripture lesi la khona uJesu esijwayele ukusetshenziswa angeke ngithi nje enkonzweni ukuze owesifazane ashumayele. Lesi okay la khona uJesu ekhuluma nowesifazane owaseSamariya. Lithi iBhayibheli after esekhulume noJesu washiya loku ayekade kuphethe yini angazi ukuthi yini leyo kukha amanzi. Yes, imbiza. Wagijima wahamba waya kotshela abanye ukuthi okay ngimbonile ongitshele konke. So ngiyaye ngizwe kuthintwa leso scripture leso kuthiwa ukuthi angazi ukuthi noma ngizochaza yes kuthiwa wayeshumayela lowo owesifazane. Number 2 iBhayibheli lithi angithi baba lithi akusekho owesifazane nowesilisa. There is no Jews no Gentiles. So ngichazeleka lapho. All right. Ama questions akamnandi bese siphendulile yokuqala. Yes, uJesu mayekhuluma nomSamariya lapha nowesifazane wasuka owesifazane washiya imbiza wayesegijima wafakaza lisho njalo alishwashumayela lithi wasuka wafakaza wathi ngimbonile ongitshele konke wozani nimbone ngenzeka yini ukuthi uKristu na angaphenduka umuntu Ntombi yami ufakazi uyezwa. Ubufakaza nje angaphenduka umuntu efakaziswa ephendulwa yini ubufakazi hayi ukuthi umshumayele ufakazelile ngoJesu. That is why emabandleni makuthiwa ubufakazi ukuxoxa ukuthi ngimbonile ungenzele u1 no2 uNkulunkulu. Umuntu angahlaberiswa ileyo nto athi ha uthola umsebenzi after a very long time awuthi nami ngikhona aphenduke ngenxa yobufakazi bakho kuvuliwe lokho. Owesifazana angakwenza wakwenza nalo. Kodwa azange azavula ama-scriptures, aquote ama-scriptures or I try to explain scriptures. No, akuvumelekile lokho, azange azakwenza. And futhi ubani owaphenduka kulokumemeza kwakhe, azakuphenduke umuntu beza nje babona uJesu. So you understand? That number 1. Number 2, le verse oliquotayo lokuthi akusekho wesilisa no i-context ayisho ukuthi ayikhulumi ngama-women preachers, ayisho ukuthi mayithi akusekho wesilisa nowesifazane akusekho umJuda. Leyo nto yayikhuluma ngobandlululo lalikhona lokuthi abantu omunye athi ngokaPawuli mina, omunye athi ngoka-Apollo, omunye athi ngoka-Petros. So ama-denominations babefuna ukuzihlukanisa. So wayesethi-ke exactly. Wathi-ke njengamanje asekho owesilisa nowesifazane. Akasekho lo. Makuthiwa akekho owesilisa nowesifazane, ngicela ukubuza manje mangafika ngiyaxolisa uma ungashadile. Mangafika indoda manje ithi izocela umshado, uyithanda, ngeke uyithathe uzothi senabe wesilisa nobabili. Uyabo? Kuya-contradictana. Ngizwakala. Yeah. So alisho ukuthi ngaleyo ndlela sefaka abashumayeli cha. Malithi akasekho owesilisa nowesifazane, akasekho nalo wamthwalo manje yokuthi yena ubekwa laphaya kodwa futhi ebekwe laphayana nje ayikho into uNkulunkulu angayenza. uNkulunkulu uyasenza abesifazane ukuthandaza ebandleni asebenze ngokuprofetha nangokufakaza ebandleni. Bangaweshipha futhi abesifazane, it's fine. Lokho kuvumile. Kodwa ukuthi baba abafundisi, baba amabishop, baba ama-elders, uNkulunkulu avuma. Bangaba ama-prophetess njengoDeborah. Understand? In the Old Testament. uNkulunkulu angabasebenza. Oh, so owesifazane angakwazi ukuthi asukume ebandleni and prophesy over the church noma i-order yebandla angaprofeta. Yabo nje makufika uNkulunkulu ekhuluma ngawo sukuma usiprofethele uNkulunkulu uthi masuqedile ibandla lithandaze lithi iBhayibheli libonga isiprofethi. iBhayibheli lisho njalo
aprophethe uprofethe ukukhuluma ngento ezayo. You understand? Kodwa usungevula ama scriptures. Umuntu ovula ama scriptures uthisha No, alright, ngiyabonga kakhulu ngichazelekile. Siyabonga Luvalo, man of God, umuntu kaThixo. Siyabonga Sithawa, waziwamuhleke futhi. Ngiyabonga ngiyabonga kakhulu. Haleluya, siyabonga kakhulu Ntombi. uNkulunkulu akubusise umbuzo wakho ube muhle kakhulu. Ukhona omunye bafowethu ofisa ukungena asivale ngeke asivaleni ngani zakwethu. Asivaleni sohlangana Saturday 8 p.m. Saturday 8 p.m. Anifaka ama-questions phela ngani zakwethu. Imnandi ngama-questions. Uma ningafaka ama-questions uNgcobo uzoqhubeka ashumayele lokho ekuthiwa akushumayele nje. Kanti mhlambe nisana ama-questions amaningi. So siyambonga kakhulu-ke uThixo egameni likaJesu. Bese valelisile uMama Ngcobo nami sengivalelisile. Amen. Nangethi hi uza uthi hayi awufuni insambe akathi afuni insambe siyahamba manje ngenxa ukuthi safa siyokhipha le video silungise kahle sifake ku YouTube sithatha isikhathi ke bafowethu cishe sizongena mhlambe kusasa ku YouTube egameni lika Jesu uNkulunkulu anibusise siyanithanda kakhulu God bless you emakhaya egameni lika ake ngithandaza ukhona mhlambe ufisa ukwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi nofisa ukuzibuyisela enkosini namhlanje mhlambe endleleni yakho uhambe walimala mhlambe unezimo uma ninezinto bafethu nifuna ukuyixoxa khona Mama Ngcobo ku WhatsApp leya number 078 360 4928 uMama Ngcobo ukhona ngikhona nami ku WhatsApp 073956 3978 Facebook ngikhona Zibusiso Ngcobo yena uNonjabulo Ngcobo ku YouTube Prophets Zingcobo uzothola wonke ama video esiloke siwa uploada. God bless you. Ngicela ukuthandaza nabaphendukayo baba egameni lika Jesu naba abantwana bakho abathintekayo ngezwi lakho ngegama lika Jesu uthe wena oza kiwena ngeke uzumlahlele ngaphandle ngiyathandaza kanye nabe egameni lika Jesu amen. Ngicela nisho lamazwi emva kwami uma ekhona owamukela uJesu namhlanje athi Nkosi uJesu namhlanje ebusuku ngiyayiletha impilo yami kuwe ngiyavuma ukuthi uyinkosi nomsindisi ngiyavuma ngiyakholwa enhlizweni ukuthi wafa wavuka ngenxa yami thabatha impilo yami ungilamlele kuko konke ububi bakulobu umhlaba ngegama lika Jesu ngiyavuma ngiyasindiswa kusuka namhlanje in Jesus name amen. Siyabonga kakhulu nawe ke uNkulunkulu akubusise egameni lika Jesu uyabuza nomzalwane uthini no uthi ngeyilanga fanele sibatshela ukuthi sahlangana kanjani ukuthi wazi kanjani ukuthi I'm the one. Hallelujah ayisokwe sixoxa ngeke soxoxa ngelinye ilanga kodwa nje ngakutshela kona ukuthi sesibe ndawonye for 13 years 2009 from 2009 kuze kube manje nami ngangisamncanyana ngisayisilenda ukhuluphale ngoba sengimphethe kahle shoot indoda ikhuluphele uhlonipheke ngoba yeah ngibe sengiyahlonipheka ke mhlambe ke khona lo kade ebhalile uthi I'm not happy engibuka umongezini ubani umongezi wathi uyadelela lo umuntu akakhola nje ade ngishilo kodwa ke indlela abona ngayo naye sothini but then ke akakacabange naye ngokwakho ukuthi ngeke ngihlale nomuntu for 13 years ngingekho happy. I'm very much happy. Futhi engafika mina emzini ngangimncane. Hayi manje sengingcone yabona ukungibona emncane manje. Hayi ngangimncane kakhulu kunalokho. Ngafika ke emzini ke. Yabona ngifundisa nokupheka ezinye zezinto eziningi. Ngashada ngisemncane. I was 21 ngishada. So ezinye izinto ngangingazenzi because nginosisi abadala kunami abebezenza izinto. So ezinye izinto ngazifunda la emzini kumanje nje khale sami sicathulo. Hayi kodwa phezukwami. Hayi phezukwakhe. Kodwa nje imina ihead bani bathini executive bani imini executive la ekhaya. Okay. Not ebandleni nje. Kodwa siyabonga kakhulu guys siyanithanda kuhambeki uma sesihleli nami imibuzo yethu futhi iyajabulisa kakhulu kusho ukuthi
Ngiyayithokozela futhi khona la nisizakala khona. Ongajabulela ukuba nathi ku WhatsApp sino WhatsApp wabazalwane usuno 30 unebanini yaku 10 years owango 2013 iEnd Times ibizwa kanjalo abazalwane lapho End Times. Ngicela ungiWhatsApp kule number lekade ngisho noma WhatsApp mamngcuphi sokufaka kwi-End Times i-WhatsApp group lo share zona lezi zinto ukuthi siyabhala ke isikhathi esiningi so nje kuba mnandi kakhulu nakhona siyahloniphana siyathandazela ave kumnandi kwi-End Times siya-invite ngangena ku-End Times 0739563978 uNkulunkulu anibusise. God bless you, God bless you, amen. Baba yini inkosi ingcine inenze kahle size sibonane futhi. Siyabonga zanisiwe. Amen. Bye.